Kubantwana bedlozi elikhulu nina bawathongankulu ngiyakhuleka. Ngiyabingelela esizweni sonkana nakubalandeli nabathandi baka Dr. Mkhulu Mngomezulu ngonyama omsamo. Namhlanje ngifisa ukukhuluma nomntwana wethongo. Isihloko sanamhlanje sithi imvu yekhethelo iyahlungwa emhlambeni. Njoba ngithi imvu yekhethelo nje iyahlungwa emhlambeni yingoba ngifisa ukululeka noma ngifisa ukukhuluma nomntwana oqala lolu hambo noma okulo lolu hambo lo msebenzi wabantu abadala. Kulendlela uma umenywa awumenywa kamnandi. Isimemo ke uma ake ngiqale nje la kancane. Uma umuntu emema abantu ebamemela emzini kayise, unezindlela azisebenzisayo zokubamema. Abanye uyeke babhalele izincwadi, abanye uyeke ethumela umntwana ehambe eyokwethula lowo mlayezo wesimemo. Abanye uyeke esukena qobo ehambe ngena lowo muzi nomuzi ebabikela ngalesi simemo abamema ngaso kulo msebenzi noma kuleli dili abamemela kuko. Kulendlela ke yasedlozini simenywa ngendlela ezahlukene. Omunye uyamenywa ngokugula, agula isikhathi eside aphathwe ukufa ngakwazi. Kwesinye isikhathi lokhu kufa kwazeke kodwa kwehluleke izinyanga, kwehluleke odokotela ukwelapha lento aze amukele noma avume lesi simemo amenyelwe kuso. Omunye uyamenywa ngenhlupheko, uthola ukuthi ebenakho konke, ebenezimoti, konke kuhamba kahle. Omunye benamanezitolo, amabhizinisi, omunye impilo yakhe ndiphila impilo kahle yomntakabane ehlizambane likapondo. Kodwa kuhambe kushabalale kohloko konke lokho kuphele konke ngoba umenywe ngenhlupheko. Omunye kulendlela umenywa ngendlela ekhlungu yokuba aphenduke uma bona bulawe, aphenduke inyokane elihlazana asondwe ngisho emndenini wakhe, aphendukelwe ngabantu ngapha nangapha, aqhuthukelwe izitha, kanti umenyiwe isimemo. Yingakho ngithi kulendlela awumenywa kamnandi ngoba kulendlela kuyona indlela yobumnandi. Namhlanje kulezi insuku ngibuka indlela yomsebenzi wabantu abadala, indlela yobungoma isiphenduke iyisekisi ngayo. Sekukwamachanca ubugugu nobunjula okwakuhlonishwa uhudulelwa phansi. Namhlanje izevatho, amabhayi, ubuhlalu, ngisho namashoba imbala sekuvele nje akusaziwa, akusahlonishwa, sekugqokwa noma isikanjani noma ikuphi. Kuhlunguke kodwa ngikho lapho. Mangithi imvu yekhethelo iyahlungwa emhlambini, kulendlela mase selikhombile idlozi sebekukhethile mntanami, yazi kuba bayokuhlunga.
abanye bahlungwa kuphela imisebenzi, abanye bahlungwa bevukelwe amalungu omndeni beze bevukelwe ngisho abazali uqobo. Yahlungwa. Okufanele ke ukwenze mntanethongo ungaphikisani nokuhlungwa kwakho ngoba ngeke kugcine wena, kugcina bona abantu abadala. Baningi abantu abazithola besempini nedlozi ngokudelela noma ngokungalaleli ubizo labo. Bethi mabemenyezwa lukumemeza ubizo kodwa bengasabeli. Abanye abasabeli nje kungenxa yemfundiso zezinkolo esesabuthisa ngaphansi kwazo. Abanye abasabeli nje kungenxa yenkuliso noma indlela abakhuliswe ngayo ekhaya. Kwakhula indaba yabantu abadala kuthiwa ingamadimoni. Kwakhulwa indaba abantu abadala inganakiwe. Kwabanye kunzima ukumukela ngoba bazi ukuthi laphendula idlozi kunamanzi amnyama. Uma ngimukela ngimukela inkinga, kanti cha. Uma isebekukhombile mntanami ungaphikisani nabo ngoba kugcina bona. Kuhle ukulalela izwi labo ngoba umemo labo lunamandla, lujulile njengokufa. Luyinkembe ebukhali nxa zonke. Luyinkembe ethi mawumukele likuvulela okuhle. Liyinkembe ethi mawunqaba libese lichabalalisa konke okuyingamathemba akho nobambelele kukho. Kule ndlela mntanedlozi mntanami kulukhuni. Kule ndlela awakhiwa ngeziluleko nje zikagobela, kodwa wakhiwa ngobunzima. Ngoba ukwethemba idlozi noma ukwethemba isidale sikwembethe, ukufunda ngezigameko nobunzima odlula kubo. Uwabone amandla alo, uwabone ubukhulu balo, kuwe ngaphakathi uyohlala uzazisa ulethemba. Ukhangulumemeze kube mnyama. Kulobo mnyama kukhona into efundiswayo ngoba kulomhlaba kukhona namhlanje lento okuthiwa isikole. Isikole ke sempilo kuyisona sikole esiqeqeshwa kuso thina abangoma noma thina abantwana bethongo. Ilesi sikole esithi kuqala inkinga bese phezulu kwenkinga bese fanele kuphume isifundo. Kanti ezikoleni lezi zabamhlophe ezafika nabamhlophe zemfundo lena yesimanje uqala ngesifundo bese kuthiwa ke kulesi sifundo sikufundise khona ake sikuvivinye manje sibone ukuthi ufundeni kuso. Kanti lapha emhlabeni anginjalo, kulolu hambo lwethu lobungoma njalo uqala ngeenkinga zikushaya inkinga bese bekubuza ukuthi ufundeni. Kule ndlela lena akuyona indlela yencebo, kule ndlela akuyona indlela yokuphila kahle abantwana behlosi ngoba indlela yohambo losizi nenyembezi. Ngoba kulolu hambo kufanele ube nozwelo, kulolu hambo kufika umuntu ehluphekile lapha esigodlweni engenanga ushusheleni, kodwa kufanele ungabuki into ayiphethe esandleni, buka usizi kulomuntu. Lolu sizi lolu bese ubuka ukuthi ungamsiza kanjani ngoba wena udaliwe, ngoba wena uyinsika yesizwe kufanele kuphila abantu. Ukuphila komuntu akube kukhulu kuba nenzuzo ngoba inzuzo iyawushabalala, kodwa ukuphila komuntu ungamagabelo ayakulekelela ngezikhathi zomzimba. Imvu yekhethelo iyahlungwa emhlambeni. Ukuhlungwa lokhu umntwana edlozi usukungalahliwe, kodwa kunesikhathi labantu abadala abakufuna uwedwa khona. Kunesikhathi labantu abadala abake bengakufuni kungekho mngani
ozohamba uthi mawuthi mfowethu noma dadewethu mngani wami ngibuphe ukuthi kufanele ngiyophahla emanzini ozothi hayi emanzini kuneyinyoka umuntu ozokufakela uvalo umuntu ozokufakela izinkolelo ezingelona iqiniso lelihlungu idlozi kubantu abanjalo lihlungu kubantu abangeke bekholelwe kuwe usaqala ucathula kule ndlela likushiye wedwa ngoba likufuna uwedwa ngoba kunesikhathi la kusakufanele empilweni ube wedwa khona ukuze uzoyifunda ukuze uzoqonda ukuthi kahle mina ngingubani ngoba singawazi amagama lawa enizalwa nawo namhlanje ke sebe nika amagama angenancazelo isiZulu sithi noma isintu sithi ayiqanjwe ingane igama ingakazalwa ngoba igama liwumthandazo oyisilandelelo salengane esiyoliphila phezukwayo namhlanje ninikwa amagama ni abelungu asentshonalanga kodwa lamagama kanancazelo ingakho wawuzwa siniwa amagama nje kuthiwa uMelizwe uNkosinathi Bhekumuzi amagama lawo ayinemthandazo nencazelo ngakho kubalekile ukuthi ube nalo igama elinomlando ngoba ilona gama lelo ithongo lalapha ekhaya ukuthi mhla kufika wena kuthi hawu wavuka umuzi ohlakadla ongabanje ojama uvusa umuzi ke lo bantwana bedlozi kulikhuni kodwa kufuna sibekezele kule ndlela ufuna uhlome ngokubekezela uhlome ngokuthobeka emiyalweni yethongo ngoba le ndlela yabantu abadala ihambi ngokuqonda nangokuhlanipha komuntu khona omunye umuntu ebizelwe emanzini akabizela ukuthi uzongena ngaphansi kwamanzi amukele intwaso kodwa khona afanele abememukelise khona angathathi ke yena alalele izimfundiso ezikhulunywayo bese saba ukufeza lokhu athunywe kuko imvu yekhethelo iyahlunga emhlanjeni kukhona umuntu namhlanje akazwene nomzali wakhe akazwene nabakwabo bayamvukela noma engenza okuhle kangakanani baphenduka bemvukela cha uzwazi ukuthi uyimvi yekhethelo mntanami uyahlubukwa kuvumele lokho kuvumele bafumele abantu abadala besebenze ngempilo yakho ngoba ekupheleni kwalezo inhlungu mntanami ukhona isivuno esihle namhlanje sihleli sikhuluma lezi indaba siyisibane esizweni kodwa lesi sibani mhla sikhandwanga kamnandi namhla ifika lento kimi ayifikanga kahle yafika kanzima ngaphendukelwa ngashawa ngavukelwa ahlushwa kodwa ngoba kwakuyisabelo namhlanje bonke abazingeli nabahluphi bami bayagoba phambi kobuso bami kungaba mnyama mntanami endleleni akusho ukuthi akuzukusa kungaba nzima kwamanje kodwa kusho ukuthi akuzukhaya lalela ubizo hamba ngendlela abakuyale ngayo khohle ukuthi umhlaba uthini awulalela ukuthi bafunani labantu abakwena abakwembetheyo wenze lokho okufunwa yibona uyobona mntanami uyokuzuza konke okobe kukulahlekele ngenkathi bekuhlunga bayokubuyisa uphindakile yobokubuyisa kuyinjabulo kuwe mhla kubuya ngiyathola